Athi nomphakathi yazi umphathi westation sakho. Yazi umphathi westation sakho ukuthi ubani. Engikuthume abaphathi bama station ukuthi njalo ngenyanga kumele kube nembizo efana nale yestation. Umphathi westation ahlangane nazo zonke inhlaka zomphakathi, othisha besikole, ukhosi, amakhansela okumasipala, kana wonke nje umphakathi ofuna ukwazi ukusebenza kwamaphoyisa. Nihlangane ndawonye, amaphoyisa azofika nitshele ukuthi ubugebengu kade kwenzeka endaweni yenu okunjengalo sebehambe kanjani ngokuphenya bona. Azonitshela ukuthi ubugebengu benzeka endaweni enihleli kuyona bume kanjani. Azonikeza imphumela ngamacala ahambiswe enkantolo. Uma ukuthi umuntu oboshiwe wadedelwa ngebheli, kungani ededelwa ngebheli? Nokuthi umuntu oboshiwe uzoya enkantolo uya nini enkantolo ukuze nazi nomphakathi ukuze nisilekelele samaphoyisa niye lapha enkantolo ukuze nifake nisize ukuthi imanje nabonke abalapha enkantolo bangabadideli labantu ababoshiwe. Ngoba mangabe nifika nani enkantolo kuyakusiza ukuthi kube nesimo umsebenzi wamaphoyisa. Sizoma nalo mhlangano njalo ngenyanga. Sizocela ukuthi